Kule video yami le ngithanda ukucacisa lokho. Omdala makazazi ukuthi mdala ambone omncane kunaye, nomncane akambone omdala kunaye. Yiba nendlela yokukhuluma nontanga bakho, ube nendlela yokukhuluma nabancane kunawe, ube nendlela yokukhuluma nabadala kunawe. Lento eniyenzayo maNazaretha yokuthuka ubaba uMbatha emdala, kusho nina nithi mdala. Akukho lapho engenaziboya khona, kusho nina nithi mdala. Akukho lapho engenaziboya khona, kusho nina. Kodwa inhlamba enimchapha ngayo umuntu omdala, ngifuna ukunixwayisa. Nina nisebenzisa iBhayibheli lapho livuna khona nina. Lapho iBhayibheli linganivuni khona anilifuni. Akukho eBhayibhelini lapho kuthiwa ushembe uNkulunkulu. Ungalivula lonke kusuka kuGenesis uye kwiSambulo. Akukho eBhayibhelini lapho kuthiwa ushembe uNkulunkulu. Kanti futhi akukho eBhayibhelini lapho kuthiwa uJesu uNkulunkulu. Noma uNkulunkulu lapho ekhuluma khona ethi mina noJesu noMoya oNgcwele siyinto eyodwa. Ngikhonzeni kanjalo ngoba uthathu bami. Akukho eBhayibhelini lapho kuthiwa ushembe uNkulunkulu mkhonzeni. Angithi ubaba uMbatha mangabe entshela lokho ebe naye eyinhlanhlathela naye ngoba uKristu bakhe, kodwa nina niyamthuka. Hayi bafowethu, inhlamba ngathi niyifunde ebhukwini. Mina ngisenendaba noma ningangithuka ngigcine la nithanda khona, ngiyazi futhi nale account yami le nizoyireport ngoba vele iqiniso nelifuni, vele iqiniso liyababa. Kodwa sizolikhuluma iqiniso njengoba lenjalo, kuzoya kumuntu ukuthi uyalithatha noma akalithathi. Sengivala. Umhlaba wonke unabantu abawu8 billion mabesho osolwazi ababalayo. Ngithi mina uma wonke lo 8 billion only 1 billion kuyibo abangabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kukaMdala wensuku, umdali wabo. Wonke lo 7 billion yesihogweni angikhathali ukuthi ukhonza abantu, ukhonzaphi. As long wena ungazithobi, ungazehlisi, ungazinikeli ebunyeni bikaNkulunkulu. Njengoba lisho lithi ukuhlakanipha kokuqala ukumesaba uNkulunkulu. Wena ke ongafuni ukukhonza uNkulunkulu, uyathanda awuthande, awuhlakaniphile, kufanele uthathwe uyiswe esibhedlela noma ezikhungweni zabagula ngengqondo uyokolahla ngokomqondo, ngoba kuyabonakala ukuthi abamhlophe bayilimaza ingqondo yakho. Awuzenzi. Yingako uphila nalezifo lezi engizoyibala. Unomona, unenzondo, unamagqubu, uyazazisa, unentukuthelo, unomhawu. Zonke lezi zifo lezi ziphila nawe ngoba yini? Awuhlakaniphile. Ngiyabonga.